Ofundisayo uVabhakshini Maharaj. Nasi isibalo sethu. Kuthiwa asixazulule lezibalo ezingezansi. Awuqali ukubona manje izibalo ezingaki ezintathu ngesikhathi esisodwa. Kulula nje kakhulu sosebenza ndawonye. Ngakunika ithuba lokuthi uzibhale phansi nawe usebenze kanye nami. Uma uzibukisisa kahle lezi zibalo zethu, uzama mhlawumbe ukubheka ukuthi ukuphi okungasusana ukuphi okungasebenzana. Sino z la o minus, sino 2z la. Nawu zethu wethu o minus ngenhla sino 5z. Uyabona ukuthi ngathi khona mhlawumbe into engasebenza. Mhlawumbe sithini eliminate noma ni sisuse sisebenze ngo z iqala. Asithathe leso kuqala isibalo sethu. Sithini? Sithi x plus 2y plus 5z equal minus 17. Mhlambe sisebenze ngaso nalesi esinye esigcina sisithi sona sisithi times 5. Kungani senza kanje? Ingoba sibonile ukuthi kuno 5x kuno 5z no z o minus ongenalutho. Siyafuna ukuthi nawo ube yini u5z kodwa ni o minus kube kuze kube khona ini ukususana. 15. Asidwebeleke manje kube khona abasusanayo nabazimele. X no 15x sipha about 16x. 2y no 5y sipha about 7y. 5z no 5z positive no negative kwenze njani? Kuyasusana njengoba desifuna. Minus 17 no 15 sipha bani? Minus 2. Nakuqala umphumela wethu uqala. Sisebenzani? Lokho kuqala isibalo sokuqala sethu nesokugcina. Kuphi singakusebenzisi manje ilesi siphakathi nendawo. Asisebenzise sona manje lesi nalesokugcina. Sibalela ngezansi njengoba sinjalo sino 2x sibe no minus 3y sibe no plus 2z osipha bani minus 16. Yabona sisebenza ngo 2z la ezansi sino bani sino z ngakho singathini? Times 2 ngoba sifuna ni sifuna ukususa uz kuthiwani i-elimination siyasusa. Singaba no 6z ncese 6x sibe no 2y sibe no 2z negative sibe no 6. Basidwebela ngezansi 2x no 6z no 6x sibe 8x 3y no 2y minus y bayasusa no z ukusipha u6 16 no 6 16 no negative sipha bani negative o 10. Sisinokuqala nokwesibili sesingasebenza kahle manje. Siyabona manje ukuthi sesingathatha lokho ngezansi siyosebenza ngakho singathini times 7 ngoba siyabona ukuthi uy wethu awunalutho lo negative ongaphezulu u plus 7 sifuna ukususa manje. 8 times 7 sipho 56 u7 y times 7 sipho minus 7 u10 times 7 sipho 70. Siyadwebela ke manje 16 x no 56x sipha ba sipho 72x bayasusa no y bethu minus 2 no minus 70 minus 72 hawu uthatha ngo 72 x wethu uzimele usipha ba 72 minus 72 divided by 72 sipho minus 1. Sesiyabona ukuthi x wethu 1. Kusithatha indlela ende kodwa sesiyafika khona. Siyabona ukuthi x wethu 1 sidinga ukwazi ke manje ukuthi uy wethu ubani no z wethu uba. Asithathe isibalo sethu lesi esisiphiwe la sidivide ngo8 wethu ukuze uy uzimele minus y minus 10 no 8 usipha ba minus 2 minus y no minus 2 basifuna ukuthi kube imele siyazi ukuthi uy wethu u2 sekele x wethu u minus 1. Khona singamazi ke kodwa. Kusakhona singamazi. Anke asisebenze lokho ke manje. Kuthi 1 usuyazi ukuthi njalo la khona uy la khona x usunayo imphumela yakhona usuzofaka yona.
minus 3 plus 2 siphaba minus 1 minus z osipho 3 singadivide ngo-1 kube khona abasusanayo sibe no minus z no 4 singadivide ngo-minus 1 uzosipha u-z u-minus 4 nakhu-ke umphumela wethu wa-z sazi ku-z wethu u-minus 4 ukuze sibhekisise manje nawo y wethu nawo z wethu ukuze sibhekisise ukuthi engabe lokho esikutholile ukuthi u-y u-2 x u-minus 1 u-z u-minus 4 kumele sizithathe iy'balo zethu sibhekisithe uma sizifaka kahle ukuthi iqiniso na khumbula ukuthi la khona khona u-x usubhala khonani inamba ya x la khona khona u-y ubhala inamba ya y la khona khona u-z ubhala inamba ya z ukusipha bani minus 1 plus 4 minus 20 usipha ba u-17 akusilona iqiniso lelo iqiniso uthikhi wethu-ke loyo asibheke sesibili ukuthi siyiqiniso na 2 esikhaleni sa-x ufakele x y wakho ukuzoba ma-minus 3 times 2 sipho minus 6 u-z wethu 4 shuthi 2 times 4 or minus sipho minus 8 16 akuselona iqiniso bhekisisa tick asibheke-ke esesithathu sethu u-3 x wethu uba minus 1 shuthi ku-minus 3 y wethu u-2 minus z wethu uba u-4 o-minus okusho ukuthi suyi-positive osipha ba u-3 akusilona na iqiniso iqiniso kalula kanjalo zilula kabi lezi ibalo uyazibhekisisa kahle ubona ukuthi umuphi ukuphi ungaku-eliminate kuqala ebase uyasebenza ngalezi imiphumela oyitholayo kalula kanjalo